Hey ma. Okay-ke manje. Awuzosifaka Facebook-ke ukuthi sinemesh. Ke eze noshwashi wakhe. Ngimxelele uba uMayeni ebe-live nala mfana wakhe ekuthiwa nguSibindi. Yabona yolokazi. Sanibonani. Sanibonani. Uyolokazi? Hayi uyasithatha manje. Uyosifaka pa Facebook. Ya, imeshi-ke uyolokazi. Ingo-6 ngoLwesihlanu. Ebe-live nala mfana wakhe. Uzobheka yena ukubukela khona Yabo manje uzohamba sefuna nokhuluma. ukuhamba masiphosisa. Vele ave khuluma lapha ku Facebook. Sakubamba yolokazi. Hayi. Yebo, uyolokazi sisheshe sambona. Uyena monitoring spirit sangampela uyolokazi. Hayi. Sasa hayi sokuqala manje. Maqeda la thina sobe silapha manje. Hayi akunankinga kanti ngikutshela. Ngixoxele ma. uLesihlanu wenze sure ukuthi abantu bakho banama university. Uyabona mina Nango omunye ethi Mthombeni awubike ku-flow ukuthi uMayeni noSibindi benzani ku TikTok. Oh yini na kodwa mayiyolokazi Nkosi yami. Kufanele ngambona kancane usethule etuma nje navela. akasaveli indlovu. Kade gift la akasaveli. Hayi yolokazi man. Inini imesh ngoLesihlanu imesh ngoLesihlanu Friday imesh bafethu. Friday imesh. Wonke umuntu uthatha screen bafethu. Set the screen bafethu. Friday imesh. Username kayolokazi. I think uyolokazi Chazi. Uyena kufanele impela umuntu am-invite. Ayichaze kahle lento yakho ukuthi iyolokazi. Awuthi simbheke ukuthi hari kustan. Usenza nje. Why usenza nje? Why usenza nje mfethu? Kodwa hlekani fezeka. Hlekani fezeka. Yo guys, molweni namkelekele nonke kweze Chisa Bay Entertainment. Yo akasebhizi umuntu kesana Durban July. That ngathi ndiyaya nakule Durban July, but anyways guys, I am so thrilled, I am so happy, I'm so excited. Nibonile ke nani bendikwi-live ke kaMayeni as well as uMpumelelo. Mayeni and Mpumelelo ke bane-feud yalaphayana ke ku-TikTok. They are going against each other namhlanje. Tonight 6 p.m. guys, abalungisa ama-gift bayawalungisa. Also, this is not a promo. I know some people will say, oh, it's a promo. Guys, it's not even a promo. I'm just excited that, you know, bayangazi enkundleni zokuxhumana, and even my dad, Utata Umseleku, you know, sent a shout out even on my Facebook. I'm just so happy, guys. Anyways, so bonana go TikTok namhlanje 6 p.m. there by Mpumelelo Mseleku TikTok. Okay? Oh yeah, guys, I'll see you shortly. Bye.